Sanibona, siyanibingelela. Hayi, siyabona lapha eCarnival City ukuthi kuyashuba impela, ziyenzeka, ziyahaphena. Sibonge ngoba bakwazile ukufinyelela, ukuhlela ukuthi bazohamba kanjani, bazongena kanjani. Naney'mali abayikhiphile Nkosi yami ukuze befike lapha. Abanye basuke khona izolo ebusuku be-arrange, bephosta amavidiyo. Sithembe ukuthi umcimbi-ke uzohamba kahle kakhulu. Kuyajabulisa nje ukubona nje amandla angaka abantu abanawo nabawakhombisayo. Nothando abanalo ngoKhuzani, Mr Mpungose idlamlenze. Right. So uma kusuka lapha-ke asazi umcimbi uzolandela imiphi, kodwa omkhulu uzoba-ke laphayana-ke eThekwini, jolo kuba seThekwini ngoNovember-ke. Kulokhu-ke asazi ukuthi uzoba ngey'ngaki ngoba kunokhetho kulokhu. Kodwa-ke okwamanje aba-celebrate abathandi bakaKhuzani. uKhuzani ukukhulile kakhulu endimeni, imicimbi seminingi ayenzayo ngaphansi kwegama lakhe. Izinto azi-achievile, ubukhulu bakhe usebukhombisile uKhuzani. Online improve kakhulu, babonile abantu online uKhuzani ukhona kuyona yonke iminxa, uyawina ama-awards. Wenza zonke izinto abantu ababey'tshela ukuthi ngeke esazenza, namanje uyazenza. Umcimbi uhamba kahle. Amavidiyo aweze bakithi celebrate iminyaka u-16-ke manje. Last year ibo-15, kulokhu-ke sithi 16 years celebration of the Blue Nation festival. Indaba-ke sizoyibamba lapho-ke. Siyazi lapho kuhlela khona ama-Blue Nation azibikho iy'xakaxaka, iy'nduna y'hlela kahle, abantu abasebenzisana noKhuzani, yonke into ijwayele ukuthi ihambe ngononina-ke. Sesodibana-ke kuwona-ke amavidiyo-ke la sibotha umcimbi wona-ke uhamba kanjani. Kuthiwa ekuseni ngo-4 singalele ucothoza nje angenithanda nje ayi ayamavula avaliwe abafana bekolenzo bese singena isangoma. Oh baba bethu ubaba wena ukandakanda nezimbongo sidoze kalishi bamzonda bathu senze ukuthi uhlale yenda zasemhlabeni. Ubaba wena ukandakanda nezimbongo sidoze kalishi bamzonda bathu senze ukuthi uhlale wahlala phela ayi Antoza kumJapani senze ukuthi sikhathwe kule mpela zonke khona ke ethiwa ethi umuntu wada utshalo usahamba namanje akakafi lapha khona ngokusefika bebabuza ukuthi wayiqonde hayi ayisangoma lapho awukabafana wena ngamavovo mumbaka eswini wena la nomuntu wavuka ncindwa khombila labalela kuphela